Sanibonani bakwethu, uKing Nuba lo enimazi ngokucula kahle. Ngiphethe umfana omncane la, umfana wakithi ekuthiwa umtapo wolwazi, naye engifuna nimazi nje ngoba mina sengiyangazi kakhulu. Ngifuna ukuthi naye nje niqhubeke nje nimazi ukuthi ucula kahle. Umtapo wolwazi kunjani? Yaphela. Ngizomfundisa la ucula, nani ngizonibonisa ukuthi ngiyafundisana la emculweni, ukuthi njengoba kune-voice enhle nje ngiyafisa ukuthi bonke abantu bacule njengami, yabo, kube nabantu abangilandelayo. Umtapo wolwazi uzosho emva kwami. Ngithi hoyi we, Ngithi hoyi we, ngithi mina ngiyayishoya ingoma, ngithi mina ngiyayishoya ingoma. oyoyoy we. Oyoyoy we. Bakwethu yena-ke lo mtapo wolwazi ngifuna abe khona kule CD yami enengoma eyodwa ezodlala u-2 days no 47 minutes. Ngifuna abe khona-ke kule ngoma yami eyodwa. Ngithi mina ngiyayishoya ingoma, Ngithi mina ngiyayishoya ingoma. saze sacula kamnandi we. Saze sacula kamnandi we. Abafowethu, ngilena umtapo wolwazi ngimfundisa mahhala ukucula, yabo, but if ufuna ngikufundise wena kuba imali yakhona, kuba imalini, i-hour siye silibize u-3,000 kube no-500 ecaleni, yabo, ya, ukuthi sibe sidla nje, no, ya, ukuthi nje sibe siphuza iziphuzo uma ngaba sizokwenza ingoma, but sikakhulumisana-ke mhlawumbe kube u-3,000 wodwa, yabo, ngikufundise ukudlala ingoma, ukucula kahle, nawe ucule njengami. Njengobona nje umtapo wolwazi ngiyampheka. Ngithi mina ngiyaphekana nje, uyizwa? Ngithi mina ngiyaphekana nje. Ngithi mina ngiyayidlala ingoma nje, yisho wethu. Ngithi mina ngiyayidlala ingoma we. Oyoyoy we. Oyoyoy we. Oyi, thina saze sacula kahle ngithi. Oyi, thina saze sacula kahle kithi. Mtapo wolwazi uyawushaya ushuni lo mfana wami. Sizokhipha nawe i-CD ezodlala uthuli. Uyena-ke ezobhekha-ke, yabo, ngiyakwazi ukuzibhekhela but ngifuna abhekhe yena bese ngimnika imfalakahlana yemali yakhe ngoba phela kufanele njengoba i-CD nje lizophuma nje, ngithemba ukuthi nizolithenga, yabo, ya, and kwenze nawe azothola imali yakhe, athenge izimpahla ezidurayo njenganami nje nenza kumina nizithenge izinto zami, yabo. Ngodo ngithi no, Ngodo ngithi no. sicula kahle nje, Sicula kahle nje. omnandi piyo, Umnandi upiyo. ngithi mnandi piyo. Ngithi mnandi upiyo. Hayi lockdown ke yahlukumeza. Hayi lockdown ke yasihlukumeza. Madoda, isho kamnandi mfana wami, kodwa-ke akukho okuningi nje, ngisazomfundisa naloko ukuthi oyoyoy we. Bye-bye, siyanithanda umtapo wolwazi noKing Nuba. Ngithi ziyeza izinto ezikhala kahle, angithi kunjalo? Yebo. Yebo kunjalo nje. Umtapo wolwazi noKing Nuba.